Sizovula ngehlabelelo 85.
Asibonge uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe, sibika Nkosi ukuthi sesiqala inkonzo yakho. Sicela Nkosi ukuba ube phakathi kwethu. Sicela Nkosi ukuba uhlale engqondweni yethu. Konke Nkosi esizokukhuluma kungaveli kithi kodwa kuvele kuwe. Uhlale Nkosi naso olimini lwethu. Sicela Nkosi ukuba usembathe ngomoya wakho engcwele. Ngelakho Nkosi igama manje kuzoyiphathe. Amen. Ngiyababingelela bonke abantu abalalele lenkonzo. Ekseni ngike ngalalela inkonzo kamfundisi uZondo wasethembezinhle. Ngokucabanga kwami lenkonzo ibiyinkonzo yobuNazaretha. Ngikusho lokho ngoba zimbili izinto eziqukethe ubuNazaretha nezinto ezithintwe uZondo. Okokuqala yisabatha. Umuntu omNazaretha kufanele ukuthi kubonakala ukuthi uwumNazaretha ngoba eqonda indaba yesabatha. Ngoba isabatha ngelikaNkulunkulu wethu. Isabatha ngelika Jehova. Isabatha laqala ukugcinwa ezulwini. NguNkulunkulu wethu uJehova owaqala ukuba egcine isabatha. Wayeselibusisa. Wayeseshaya umthetho ukuthi bonke abantu abangaphansi kwakhe bayogcina isabatha.
Ngijabulile uma ngilalela umfundisi uZondo efunda izincwadi lapho uNkulunkulu echaza khona ngeSabatha. Kakhulukazi incwadi kaExodus 35 verse 3 lapho uNkulunkulu ethi singabasi umlilo ngosuku lweSabatha. Nalapho uNkulunkulu ethi umuntu ongaligcina iSabatha akafe nokufa. Into esibili engiyithandile kumfundisi uZondo ukuthi ndlela thize ecacise ukuthi njengamaNazaretha sinoNkulunkulu oyedwa onguJehova. Ushembe uyinceku kaJehova. Kubalekile ukuthi njengamaNazaretha sigcizelele lokho ngoba ikhona okubulala inkolo yobuNazaretha. Ngaphandle kokuthi lokho kucace, inkolo yobuNazaretha iba nenkinga, ithathwa ngokuthi iyicult. Ikakhulukazi ngoba umprofeti ubaba mkhulu yonke inkolo yobuNazaretha wayibhala esihlabelelweni zamaNazaretha. Igama likaJehova ngicabanga ukuthi livela ka-33 ezihlabelelweni zamaNazaretha. Ushembe osifundise ngokuthi uNkulunkulu wethu uJehova. Ihlabelelo zethu zonke isikhathi esiningi sikhuluma ngoJehova. Nemthandazo yethu ikhuluma ngoJehova, umthandazo wokuvuka, umthandazo wokulala, umthandazo weSabatha. Ushembe ubaba mkhulu ukubhale ngokusobala ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba. Ngakho ke kuyakukhathaze uma usubona emabandleni ethu sekukhona ukubangisa uMenzi wezulu nomhlaba. Sesinama demigods, sesinama deities, sesinohuka ohuku asebekhona phakathi kwethu. Ongabaqondi ukuthi bavele kanjani. Abantu kufanele beqonde ukuthi ubuNazaretha inkolo. Le nkolo lena ecaciswe kahle ukuthi imi kanjani. Ushembe wabhala phansi ukuthi leli bandla liyibandla elingaphansi kwaNkulunkulu onguJehova, eligcina imithetho kaJehova owayishiya ngenceku yakhe uMose. Lokho kuchaza ukuthi ayikho into esingayikhuluma noma esingayenza ephambene nemfundiso kaJehova njengoba eshiye encekwini yakhe uMose. Leyo imfundiso kaShembe umprofeti ukuthi konke ukukholwa kwethu kungaphansi kwezimfundiso zikaJehova owazishiya encekwini yakhe uMose. Ngakho ke akudingekile ukuthi leli bandla noma lenkolo ngoba isinamabandla amaningi bese kuba khona icloud noma kube khona into engaqondakali ngokuthi inkolo yethu imi kanjani njengoba sayilethela umprofeti. Akudingekile ukuba sibe nama demigods. Akudingekile ukuba sibe nama deities. Akudingekile ukuba sibe nohuku. Ohuku
ilama gods esiye sihlale mangabe ubuka ama films ase Nigeria ayaye eqhamuke ebe ngonkulunkulu ngokwawo avama ukubizwa kuthiwa howu umuzwe umuntu omlandelayo ethi wena ungamelana nohuku yabo so kuleli bandla asinabo huku kuleli bandla asinawo ama demigods kuleli bandla asinawo ama deities and that must be clear to amaNazaretha because lento kufanele ukuthi icace ukuthi asinawo ama demigods asinabo ohuku asinawo ama deities leli bandla njengoba lalethwa uNkulunkulu linoNkulunkulu oyedwa ngaphansi kwaNkulunkulu abantu esixhumana nabo ubesifundisa ngoNkulunkulu abaprofeti bakaNkulunkulu ungaqala uGenesis uze uyophuma phezulu kunabaprofeti ayikho futhi elinye igama nento esinayo ngaphandle kwabaprofeti kumsebenzi wethu ukuthi ubuNazaretha sikugcwalise emhlabeni wonke uma ubuNazaretha sikugcwalise emhlabeni wonke kufanele ukuthi kufane noma imuphi umuntu uma ngabe ethi ngichazele ngobuNazaretha ukhulume into eyodwa uthi ubuNazaretha bakheke ngoverse 3 womthandazo weSabatha ngenkathi umtshela umuntu ukuthi ubuNazaretha kwakheke kuverse 3 womthandazo weSabatha ubuNazaretha bakheke kuverse 7 noma uverse 11 lapho uShembe ethi khona khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwane noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho leyo nto umNazaretha nomNazaretha akayazi ukuthi ichaza ukuthini yikho njena leli verse ulithola kumthandazo wokuvuka ulithole kumthandazo wokulala ulithole kumthandazo weSabatha khumbula ukuthi namuhla njengoba usungumNazaretha wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho lokho kuchaza ukuthi uma usumNazaretha khumbula ukuthi uyobuswa umthetho kaJehova uze ufe lokho kuchaza ukuthi uma usumNazaretha khumbula ukuthi usungcwele usubuswa umthetho kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho ngiyafisa kuba ngichaze kulokhu ukukhuluma kwami ngizochaza ngobuNazaretha noma ngamaNazaretha ngichaze ngamaKristu ngichaze ngenkolo yomdabu ukhona umehluko phakathi kwamaNazaretha namaKristu amaNazaretha amaningi hayi wonke amhlubukile uNkulunkulu amaNazaretha amaningi amhlubukile uNkulunkulu uyawabona ngoba uma uwatshela ukuthi amhlubukile uNkulunkulu bese akuthuka isikhathi esiningi uma ngibeka umthetho kaNkulunkulu ngikhothe iBhayibheli ngakhotha ubaba mkhulu ukuthi nangu ubaba mkhulu thena ngiye ngihlangane nenhlamba ngithukwa amaNazaretha ngithukwa zingane yini eyenze ukuthi amaNazaretha uma ngatshela indaba kaNkulunkulu bese ngithuka kungenxa ukuthi ahlubukile hayi ukuthi abazi ngoNkulunkulu kodwa bamhlubukile uNkulunkulu so uma kuqhamuka umuntu ebakhumbuza ukuthi lento eniyenzayo ayenziwa bayakuthuka
njengoba ngiphambi kwenu nje ngidala kabi ngina 69 years manje kodwa kuye kuqhamuka izingane ezincane zingithuke zisho yonke into ngoba nje ngibafundisa umthetho kaNkulunkulu. Njengoba ngisho ngithi inkinga yokuqala yamaNazaretha ukuba bezakhela ama-deities, bezakhela ama-demigods, bezakhele ohuku within inkolo yobuNazaretha. Inkinga yesibili, ukuhlubuka kwesibili kwamaNazaretha okusobala ukuthi amaNazaretha ephenduke ebe izangoma, amaNazaretha ebhule, amaNazaretha ebhulelwe. Utholakale umuntu esontweni engena newisa lobungoma. Utholakale umuntu noma umgcotshwa efake iphandla egcwele ilokhuza isandla, kodwa lo muntu lona kufanele ukuthi efundise abantu ukuthi khumbula ukuthi namhlanje na wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Lo muntu ufunde umthandazo yeSabatha kodwa uqhamuka akakho kulento oyikhulumayo. Uyatholakala lo muntu lona uyisangoma esiqondile nje esontweni, nasemhlanganweni kugcwele izangoma, nasemathempelini kugcwele izangoma. Isono leso sesibili uma thina amaNazaretha singahlukani naso lobu umNazaretha esizokwenza kube inhlekisa. Njengoba ngike ngasho ngathi abanye abantu bayebethi leli bandla lamaNazaretha i-cult. Kodwa uma noma leli gama libhlungu, kodwa uthi mawusubuka umuntu esene deity within ubuNazaretha ubone ukuthi awukwazi kumphikisa lo muntu mayithi akuyona inkolo le, kodwa this is just a cult. Ngoba vele ama-cults anama-demigods, ama-cults anama-deities, ama-cults anohuku. And la kuleli bandla lamaNazaretha asikwazi kuba naleyo nto, because uShembe uthena siyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zethu. Lokho ukuthi amaNazaretha etholakale ebhula noma ebhulelwa, amaNazaretha etholakale ehlola noma ehlolelwa, amaNazaretha ebe nomsamo, amaNazaretha engenise abadala, ukufa kobuNazaretha lokho, ukuhlupheka lokho okuzosivelela. Ngiyaye ngisho ngithi mhla ngithunywa ukuthi ngikhulumele indaba kaNkulunkulu, kwaba nokukhuluma okubuhlungu okuvela kubaba ilanga lapha ethi ngakhela indlu kaJehova. Lokhu ukuthi ethi ubaba ngakhela indlu kaJehova kusho ukuthi akasenayo indlu kaJehova. Ngakhela ibandla likaJehova. Lokho kuchaza ukuthi ubaba ilanga akasenalo ibandla likaJehova. Lokhu ukuthi fundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, kuchaza ukuthi ubaba wayesebona ukuthi kuleli bandla olishile akusakhonzwa uJehova, and no one can deny it ngoba kusobala akakhonzwa uJehova kithi manje. Sesinama-deities ethu esiwakhonzayo, sinama-demigods esiwakhonzayo, ohuku esibakhonzayo within ibandla likaJehova, and that is a problem. Ngakho-ke amaNazaretha amaningi, engasho ukuthi amaNazaretha ngisho bonke amaNazaretha, bazazi abanjalo, bamhlubukile uJehova.
bakubhubhisile ubuNazaretha, bakwenze ubuNazaretha kwathukeka. Ngakho-ke asizilungise. Kulokho engikukhulumayo angizukunincenga, ngitshela nje ngoba ngiyazi ukuthi uma ngilitshela lezi zinto ningithuke, kodwa ngeke ngiyeke ngoba ngithunyiwe ukuthi ngikuqondise ubuNazaretha. Okwesibili, ngifisa ukuba ngikhulume ngiqondise kumaKristu. AmaKristu uma ngikhuluma nawo noma kuma post akangithuki. Siba nawo ama-arguments nawo kodwa akangithuki. Lokhu kudalwa ukuthi amaKristu uma ukhuluma into ayalalela efune ukwazi. Kodwa kuyadabukisa ukuthi amaNazaretha aziwa njengabantu abahloniphayo. Kodwa uthi ma ubatshela into njengoba ngimdala kangaka nje uthole ingane ikuthuka. Isho yonke into kuwo. Bese kuthi abantu okufanele ngibheke ukuthi bengithuke njengamaKristu. Kodwa ngithola ukuthi laba abantu bona abangithuki. Ngiyafisa ukuba ngikubeke kumaKristu. Zimbili izizathu ezenza ukuthi ngikhulume ngiqondise kumaKristu. Okokuqala, amaKristu akayazi inkolo yawo. Kodwa akekho aware ukuthi akayazi inkolo yawo. Kunesulumane noma iMuslim eyake yakhuluma ngithi kwabo amididat wathi the problem with many Christians is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. The problem with many Christians is that they are trained to read the opposite of what, to understand the opposite of what they read in their own book. AmaKristu inkinga yawo ukuthi atrainwe ukuthi ezwe okuphambene nalokhu abakufunda encwadini yabo. So inkinga yokuqala yamaKristu ukuthi akabayazi inkolo yabo. Into abayifundiswayo akusiyona le abacabanga ukuthi bayayazi. Okwesibili, into eyenza ukuthi ngikhulume namaKristu ukuthi abantu abaningi abakwemukelayo ukuthi bangamaJuda bangamaKristu. So awukwazi ukuthi ube umJuda futhi ube umKristu. Kodwa lokhu okwenza ukuthi kube nabantu abangamaKristu abakwemukela kabi ukuthi bayisizwe samaHebheru kungenxa yokuthi abayazi inkolo yobuKristu. Iningi lethu siyakwemukela ukuthi siyisizwe samaHebheru. Iningi lethu siyakwemukela ukuthi singamaJuda. Sesichaze kaningi lokho. Sichazile ukuthi amaJuda ahlaselwa amaRoma ngo-70 AD. Ngenkathi amaRoma ehlasela amaHebheru ashisa iJerusalem, abhidliza iJerusalem namathempeli amaJerusalem aseJerusalem. Emva kwalokho inkolo yamaJuda noma inkolo kaJehova yaphela. Inkolo kaJehova yaphela mhla amaRoma ehlasela amaJuda ewashisa iJerusalem.
Kodwa inkolo kaJehova yaqedwa officially by uConstantine the Great. Inkolo yamaJuda yaqedwa officially by uConstantine the Great. Ngaleso sikhathi ama-Romans ayesizwe esinqobe izizwe eziningi ngisho ezimhlophe zingaphansi kwaso. So sasibizwa kuthiwa i-Roman Empire. So njenge-Roman Empire bakha inkolo yabo okuthiwa ubuKristu. Kodwa ngaphambi kokuthi bakhe lenkolo yobuKristu baqeda inkolo kaJehova, iJudaism namhlanje nebizwa kuthiwa iJudaism, bayiqeda finish. Lokho kwenzeka eminyakeni yo-300 AD. Ngaleso sikhathi iBhayibheli lalingakabikho noma iTestamente elisha lalingakahlanganiswa. Lokho kwenziwa uConstantine the Great. Lokho wakwenza ngama-creeds. Ngifisa ukuba amaKristu ayithatha ngokuthi ayisizwe samaHebheru. AmaKristu ayithatha ngokuthi angamaJuda. Ezwe ukuthi inkolo yabo yaqedwa kanjani. Ngizofunda lapha iCreed eqeda inkolo yamaJuda. Angizukwanikeza ama-sources now ngoba yonke intshumayelo yami ihamba ibisibhalwa phansi. Ama-sources siyowaveza mase siyibhale phansi. Kodwa yona ihamba kanjena ingqikithi yayo. Ngiyayichitha yonke imikhosi, amadili nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukulinda, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo. So ngokwenkolo yobuKristu ukudumisa kwamaHebheru konke kuchithiwe. Ngamanye amazwi noJehova njengoba amaHebheru ayehlale edumisa uJehova, lokho kwachithwa. Ukuzila kwabo, imikhosi yabo yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini kuchithiwe. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuyela kunkoloze yamaJuda. Ngamanye amazwi wena uma ukwamukela ukuthi uyiJuda kufanele ukucacele ukuthi uma uwumKristu awuvumelekile ukuba ubuyele kwinkoloze yamaJuda. Ngamanye amazwi awuvumelekile ukuba kube khona noma yipi into ekuyithora ezoba inkolo yakho. Noma ukutholakala ngidla namaJuda, ngenza imikhosi kanye nabo, ngandlela thile kukhulunywa nabo ngasese ekuphikiseni nokugxeka kwabo inkolo yobuKristu. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda.
Uma eke wabakhona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulepheru bukaGehazi sivele sehlele kimi ngaso leso sikhathi. Noma inhloboni yesijeziso sokwephula umthetho ngiyasemukela njengesingifanele. Kanjalo futhi mangingamukeleki nasezweni elizayo likamoya, nomoya wami ulahlelwe kuSathane nombuso wakhe. Uma nje ngike ngatholakala ngizihlanganisa namaJuda, and you must know ukuthi amaJuda ithina, lena iCreed yamaKristu. Kukhona ke into engifisa ukuba ngiyichaze la, njoba ngithi amaKristu akayazi inkolo yabo. AmaKristu uma esesontweni ethi asiwugcini umthetho kaMose ngoba sisesivumelwaneni esisha. Lokhu ukusebenzisa uPaul is a fronting. That is a fronting. Ngenkathi kuqala i-black empowerment kwaba nento okuthiwa i-fronting. Abelungu babefike bakhe amabhizinisi bese lawo mabhizinisi bayaqamba ngomuntu omnyama, bethi umuntu omnyama owumnikazi waleli business, umuntu omnyama ophethela oyini, kanti leyo nto ayikho. Benzela ukuthi bebonise uhulumeni ukuthi hayi i-black empowerment ikhona ngempela, namba abantu abamnyama sebenamabhizinisi anje, kanti leyo nto ayikho, is a fronting. Kanjalo namaKristu ukuthi esebenzise uPaul ukuthi abaphili ngaphansi komthetho because of the teachings of Paul, nokuthi abaphili ngaphansi komthetho because of isivumelwano esisha, is a fronting. Yinto ekhulunywa emasontweni, kodwa ngale kwamasonto kuneCreed yamaKristu ethi kungathathwa lutho lwamaJuda, kungathathwa lutho lwamaHebheru. That is the creed yamaKristu. And iCreed ifana nomthetho sekelo. It has to be followed, and it is followed kumaKristu. The only thing ukuthi uma bese bechazelwa abantu abangazilutho bachazelwa sengathi lento ya imfundiso kaPaul, bengatshengiswa ukuthi umthetho obekwe ngamaKristu. Ngike ngafaka ipost lapho inkosi yaseBelgium eyabhala incwadi inikeza ama-missionaries azo shumayela abantu abamnyama. Ziningi izinto ezikhulunywe kuleya ncwadi, kodwa into ebalekile ilena ethi teach the blacks to read but not to reason. Teach them to read but not to reason. I-question ke ithi ngabe aphumelela yini ama-missionaries to teach us to read but not to reason? Ngokubuka kwami aphumelela, ngoba ayikho into ebuphukuphuku njengokuthi ungene enkolweni inembhalo yonke kodwa lembhalo ungayifundi, uthathe lokho okutshelwa khona.
onke amaKristu namhlanje na azi ukuthi akakho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu because of the teachings of Paul. And kwakhetha uPaul ngoba uthi Paul waye engumHebheru. But akuzange kwenziwa ngalokho. Ukuba amaKristu engakwemukeli umthetho kaNkulunkulu, it is a creed of Constantine the Great waseRoma, owathi uma ungumKristu ungayemukeli inkoloze yamaJuda. Ngamanye amazwi, inkolo kaNkulunkulu iyinkoloze yamaJuda. Akugcini lapho. Uma uba umKristu uthatha isifungo sobuKristu, and amaKristu akazi ukuthi ubuKristu kunesifungo sobuKristu. Lesi sifungo sobuKristu naso esukela ko 300 AD esasuka ngesikhathi sika Constantine the Great. AmaKristu ayasilandela, but they are not aware ukuthi bayasilandela. Ngizofunda icreed yobuKristu ukuthi uma umKristu, ukuba umKristu kusho ukuthini. Buthi ngaphambi kokuthi ngiqale lokho angichaza ukuthi lento engiyifunda lapho ibibhalwe ngesingisi kodwa ya translatewa ngabafana bami. Kunabafana abakhuthele kabi translation noma ekuhumusheni lezi zinto, so bathathe isikhathi sabo bezihumusha, and ngithi inkosi babusise ngoba izinto eziningi zibhalwa ngesingisi zihlaliswe le zigcine zingafiki kithi. So kubalekile ukuthi izinto sizitranslate noma sizihumushe sizizwele thina ukuthi kuthiwani. Nasike isifungo sobuKristu. Ngiyawemukela onke amasiko, amadili, imithetho, imikhosi yamaRoma. Ngiyaphinda futhi. Ngiyawemukela onke amasiko, amadili, imithetho, imikhosi yamaRoma. Mawuthanda ungathi yamantaliyane. Iminikelo, imithandazo, ukuzihlanza ngamanzi, ukungcweliswa umpriest omkhulu wamaRoma, uPontificus Maximus. Ngamukela nomkhosi weSabatha likaNkulunkulu oyilanga, Sol Day noma Sunday. Ngamukela nomkhosi weSabatha likaNkulunkulu oyilanga, Sol Day noma Sunday. Oqala ngingakaqhubeki, uma uthi kumaKristu nina nigcina onke amasiko amaRoma bayathukuthela, kodwa la kubhalwe as ilokhuza ukwamukela inkolo yamaKristu ukuthi yamukela amasiko namadili nemithetho nemikhosi yamaRoma, hayi amaRoma ibandla, amaRoma isizwe. Oqala babe nomthetho ochitha inkolo yamaJuda ezisizwe. Manjena sekunomthetho wokwemukela inkolo yamaRoma ezisizwe.
ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga. Ngaphambili sike sakuchaza kakhulu lokho. Wachaza uDr. Xhakaza ukuthi ngenkolo yaseBhabhiloni uNkulunkulu oyilanga uNimrod. Unina kaNkulunkulu uSeramis. Indodana kaNkulunkulu uThamuz. Ngamanye amazwi uma uMkristu awemukeli isabatha likaNkulunkulu onguJehova. Kodwa wemukela isabatha likaNkulunkulu onguNimrod, uNkulunkulu waseBhabhiloni. Lo nkulunkulu kubhalwe kahle ukuthi usol day, ukuthi sol day kusho ukuthi uNkulunkulu, lo nkulunkulu oyilanga. Uma sekukhona abakhohliwe, uNimrod wagana uSeramis, kodwa futhi ezalwa uSeramis ngamanye amazwi wagana unina. Uma esegana unina wafa enganayo indodana, wahamba wayohlala elangeni. Uthema esehleli elangeni kwasekuzalwa uThamuz, ezalwe ngasekho. Kwasekuthiwa uThamuz uzalwe ngemisebe yelanga. Ngamanye amazwi uNimrod umkhulelise esesezulwini kwehla emisebe yakhe. Ikhona ke uThamuz kwasekuthiwa ke uyindodana ezelwe iyodwa. Kodwa akuchazwa ukuthi uThamuz uyindodana ezelwe iyodwa kaNkulunkulu oJehova, ngoba uNkulunkulu oJehova usechithiwe enkolweni yobuKristu. Kodwa uNkulunkulu okukhulunywa ngayo uNkulunkulu oyilanga, isol day, okunguNimrod. Uma kukhulunywa ngendodana eyodwa ezelwe iyodwa, akukhulunywa ngendodana ezelwe iyodwa kaJehova, kaNkulunkulu uJehova. Kodwa kukhulunywa ngendodana ezelwe iyodwa kaNkulunkulu oNimrod. Uma kukhulunywa ngonina kaNkulunkulu, akukhulunywa ngonina kaNkulunkulu oJehova. Kodwa kukhulunywa ngonina kaNkulunkulu oNimrod. And lento engikhulumayo amaKristu ordinarily abayazi, because uJesu ufrantiwe. Jesus Christ has been fronted. Uma ubuza kumaKristu ukuthi onke amaKristu ayazi manje ukuthi uJesu akazalwanga ngomhla ka-25 December, ukuthi lokho izinto zenkolo yamaRoma. AmaKristu manje ayazi ukuthi ilokhuza ama-Easters akahlangene noJesu, akahlangene nenkolo yamaJuda, inkolo yamaRoma. But they are following these things. Today we are understanding ukuthi akungakho ukuthi kwashintshwa isabatha lenziwa isonto ngoba ngesonto kwavuka uJesu. Kodwa kwashintshwa isabatha lenziwa isonto ngoba isabatha kwakuusuku lukaJehova, likaNkulunkulu wethu oJehova, and it had to be moved ukuthi liye esontweni likaNkulunkulu oBhali. And kubhaliwe, ngiyaqhubeka, ngalokho usuku lwangesonto olokukhonza uJesu inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi.
Anganoma abantu bangizwa yini. Ngiyayiphinda lento. Ngalokho usuku lwangesonto ngolokukhonza uJesu inkosi. Hayi ukuthi usuku lokuvuka kaJesu, kodwa usuku lokukhonza uJesu inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa njengalo lusuku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. So usuku lwesonto akulona usuku ohlangene noYeshua, kodwa lihlangene nalo Jesu owakhiwe wamaKristu. Lihlangene nalo Jesu owaziwa ngokuthi uthamuzi enkolweni yamaBhabhiloni, kodwa manje osebizwa kuthiwa uJesu. Lihlangene nokuthi lihlangene noBhali. AmaKristu angakhuluma esole uBhali, kodwa AmaKristu angaphansi kwaBhali. Akusho mina, kusho wona. Ngiyayiphinda futhi lento. Ngalokho usuku lwangesonto lokukhonza uJesu inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi kumaKristu, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. Kwamukeleka nayo yonke imigubho yamaKristu kanye nokudla neziphuzo zesizwe samaRoma. Ngiyaphinda futhi. Kwamukeleka nayo yonke imigubho yamaKristu kanye nokudla neziphuzo zesizwe samaRoma. Ngama futhi nje bonke okuyisikompilo lwamaRoma nemigubho yabo nemicimbi siyakwemukela kulenkolo entsha yaseRoma ebizwa ngokuthi ubuKristu, Christianity. Ngamafushane nje konke okuyisikompilo lwamaRoma nemigubho yabo nemicimbi yabo siyakwemukela kulenkolo entsha yaseRoma ebizwa ngokuthi ubuKristu. Lento engikhulumayo amaKristu akhonza akayazi, kodwa njengoba kubhaliwe nje vele onke amasiko amaRoma ayemukelwa kumaKristu, but amaKristu akazi ukuthi lento bayemukela kanjani. They don't even know ukuthi ingiyamaRoma as isizwe. So kuliqiniso ukuthi we have been taught to read but not to reason. We have been taught to read but not to reason. Because uma uthi umJuda kodwa inkolo yakho ichithiwe enkolweni yoKristu, you are confused. You don't know what you believe in or what you not believe in. Akucinanga ngokuthi kube kuqedwe nje inkolo yamaJuda, kodwa they specifically made ama-creeds aqondene nesabatha. Njengoba ngishilo ngathi ngijabulile ukuthi umfundisi uZondo ekhulume ngesabatha, ngoba isabatha ukhiye wenkolo kaJehova. Ngakho-ke uma ungekho ngaphansi kwaJehova awukwazi ukuthi ukhonze isabatha, ngoba immediately ukhonza isabatha kusho ukuthi ukhonza uJehova. Ngakho-ke uma uqeda inkolo yobuJuda kufanele ukuthi uqede isabatha
ngokusemthethweni ngecreed. Kodwa uma uzobuza amaKristu ukuthi anigcini ngani isabatha, athi amaKristu hayi ukuthi ngesonto kwavuka uJesu. But icreed yamaKristu ayisho njalo. Ake ngifundele ke nansi icreed. AmaKristu kufanele ayeke ukwenza inkolo yobuKristu ibe ubuJuda. AmaKristu kufanele ayeke ukwenza inkolo yobuKristu ibe ubuJuda. Awayeke lento yokuthi angasebenzi ngesabatha kuthiwe usuku lokuphumula. Kufanele kusetshenzwe ngalo. Kusho icreed yamaKristu, and vele amaKristu akagcini isabatha. But they are not aware ukuthi abaligcini ngani. Batshelwe bona ukuthi abaligcini isabatha ngoba ngesonto kwavuka uJesu. But that is not the point. Ukuthi kwavuka uJesu is a fronting. Is a fronting. Ukuthi amaKristu akawugcina umthetho kaNkulunkulu ngoba kube sesivumelane esishe is a fronting. Akawugcini lokhu hayi ukuthi akagcina umthetho kaNkulunkulu. Inkolo yonke yamaJuda ichithiwe ngecreed. Ukugcina isabatha kuchithiwe ngecreed. Kuthiwa amaKristu akasebenze, akangathi engamaKristu ebuye ebe ngamaJuda. Yaqhubeka. Kunokuthi kugcinwe lemikhosi yamaJuda, akugcinwe usuku lukaBhali noma uJesu okuyisonto iSunday. Ngamanye amazwi uJesu noBhali into eyodwa. Kunokuthi kugcinwe lemikhosi yamaJuda, akugcinwe usuku lukaBhali noma uJesu okuyisonto. Uma utshela amaKristu ukuthi lo Jesu lona enikhuluma ngayo kuyena uYeshua bayathukuthela. But lapha kusho njalo. Ungafika kanjani uchithe amaJuda nenkolo yawo yonke? uJesu owayeYeshua wayeyiJuda eshumayele inkolo yobuJuda namapostoli bengabaJuda, bese uthi akugcine usuku lukaBhali noma likaJesu. Ngaba njengoba kuwe washiwo uJesu noJuda wamaKristu into eyodwa uBhali. uBhali. Kodwa amaKristu akakwazi lokho. And I think some are very shocked to learn this thing. Why? Because we are taught to read and not to reason. Lezi zinto seyincwadini zamaKristu. But ama-Christians have never worried themselves to read them. That's why sithe masiqala lenkolo saba inkinga kumaNazaretha ngoba sithathe isihlabelelo samaNazaretha sathi ushembe lapha wathi ushembe lapha wathi. So lokho enikwenzayo kuphambene nokushiwo inkolo yamaNazaretha. The same thing, lenkolo lena yakhiwa ngiyasemaRomeni, yakhiwa amaRoma. Bayasho ukuthi inkolo yabo entsha echitha inkolo kaNkulunkulu oJehova. Bese kungena inkolo kaNkulunkulu oyilanga. Kunokuthi kugcinwe lemikhosi yamaJuda, akugcinwe usuku lukaBhali noma uJesu okuyisonto, noma ubani ozotholakala egcina lemithetho nemikhosi yamaJuda engumKristu uzokhishwa kubuKristu. Ngamanye amazwi, as black people silahle inkolo yamaJuda, and amaJuda are black people. Sathatha inkolo yamaRoma, yamaNtaliyana, yama-whites.
kodwa uma amaKristu akakwazi lokho because balandela nje kumaKristu abazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kukhona into engathi ma ngifunda lezi zincwadi zangimangalisa. eBhayibhelini eNew Testamenteni alikho igama elikhuluma ngamaNazaretha. Igama elithi amaNazaretha livela kuphela kwizenzo 24 verse 5. Ngaphandle kwaleyo ndawo ngeke ulithola igama elithi amaNazaretha. And ngizokuchaza lokho ukuthi kungani. Kodwa into engimangalisile ukuthi uShembe wazi kanjani ukuthi kwakunebandla lamaNazaretha ngesikhathi sikaJesu. Futhi uShembe wazi kanjani ukuthi inkolo yamaNazaretha ihamba kanje, ngoba uShembe wayengafundile. Kodwa ngithema ngifunda lamaNazaretha ayekhona ngaleso sikhathi, ngathola ukuthi lamaNazaretha kaShembe asafana nalamaNazaretha ayekhona ngesikhathi kuqala ubuKristu. Ihloko sithi uqeda ngamaNazaretha. Kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuki abazibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Hayi ukuthi uma kuthiwa isikhathi samanje kusho manje kukhulunywa ngo-300 AD. Kusha amaRoma athi kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuki abazibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ngisho ubabheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Ngikhumbula lento, ngikhumbula ukuthi thina satshelwa ingilosi ngingakazi lutho ngokuthi singamaJuda, yathi ingilosi thina siyinzalo yamaJuda. Yathi wena uyinzalo yamaJuda. Isho kuyi mina yangidida lento, kodwa ngithe mase ngiresearcha yavela ukuthi vele amaZulu angamaJuda. Kodwa ngangeke ngikwazi ukukhuluma ngikuchaze makusho ingilosi, kodwa I had to research it. Ngithole onke amaqiniso. Ngathola onke amaqiniso ukuthi no, lento ekhulunywa ingilosi injalo, amaZulu angamaJuda. Kuthi ke lapha ke kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuki abazibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ngisho ubabheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisi iTestamenti elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda, and that is us. Nathi njengamaNazaretha asisebenzisi iTestamenti elisha kuphela, sibuye sisebenzise neTestamenti elidala lapho elibizwa kuthiwa ngelamaJuda. Ngamanye amazwi amaKristu are not supposed ukusebenzisa iTestamenti elidala. Lento ichaza lokhu ukuthi ngoba uma ngabe umKristu usebenzisa iTestamenti elidala umhlubuki. Abayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Kuyacomplainwa lapha. AmaNazaretha akayishintshi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Ngamanye amazwi amaKristu ayayichitha imithetho kaNkulunkulu, ayayichitha izimfundiso zabaprofeti, ayayichitha yonke imibhalo yamaJuda.
So uma ngabe wena usuqhamuka ungayishintshi lemithetho awusiyena umKristu. Ngalokho kwenza ukuthi babe abemukelekile kumaJuda njengoba bengehluke ngalutho kuwona. Basho zonke izinto lezi ezifundiswa ebandleni emabandleni abo amaJuda. Okwehlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya uJesu Kristu njengathi. Thina siyakholelwa kuJesu Kristu. Yikho ngithi angazi ukuthi uShembe wayeyaze kanjani lento. Ngoba thina singamaNazaretha siyakholelwa thina kuJesu Kristu. Kodwa lamaNazaretha akhunywa ngawo amaNazaretha asemandulo. AmaNazaretha asemandulo. Ikhwesini ukuthi uShembe wakwazi kanjani lokho. Bafundisa nokuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa. Kodwa uJesu indodana yakhe. So kumaKristu akuvumelekile ukuthi ufundise ukuthi kunoNkulunkulu oyedwa, uJesu uyindodana yakhe. Angizukuyifunda leyo iCreed. Khona iCreed echaza ukuthi uJesu noNkulunkulu noBhali bayinto eyodwa. Bafunde njengawo amaJuda lawa. Futhi balandela nemithetho yonke yamaJuda nabaprofeti babo. Bona okubenza behluke kwamanye amaJuda ukuthi nje bayemukela uMesaya. Kodwa ngale kwalokho balandela imithetho yonke yamaJuda okufaka phakathi ukusoka, iSabatha namanye amadili amaJuda. Niyabona ukuthi as amaNazaretha asiqali ukuthi sibe amaNazaretha ngesikhathi sikaJesu sikaShembe. Futhi akuqala ukuthi sibonakale singabahlubuki kumaKristu. But amaKristu are supposed to be knowing these things and they don't know that. So what it means ukuthi yonke lento amaKristu athi ayayazi ngenkolo yawo akayazi. So wayeqinisile uAmididata ukuthi they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. IBhayibheli noma iTestament elisha laba khona eminyakeni yo600 isikhona lemthetho. So ngenkathi lakhiwa iTestament elisha lakhiwa ngendlela ukuthi licomplye nemithetho yamaRoma. Zonke izincwadi zabapostoli zashiswa ngoba imibhalo yamaJuda yayingemukelekile. Nabanye abapostoli babulawa, angizokhuluma ngabo lapha kodwa kukhona abapostoli ababulawa. Incwadi engashiswanga incwadi yayibizwa ukuthiwa the Gospel of the Nazarene. Kodwa leyo ncwadi yathi ma ihunyushwa uJerome wayi-editha wazikhipha izinto ezishiwo kule ncwadi ezitshengisa ukuthi noma ezireflecta inkolo yamaJuda. For example, uJesu kazange wathi uma esifundisa ukuthandaza wathi baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakho. Zange uJesu amsho. Ngoba
amaJuda ayengayikhuluma into enjalo. AmaJuda njalo uma eqala ukukhuluma ayethi Jehova uNkulunkulu wethu. So uJesu wathi Jehova uNkulunkulu wethu malingcoliswe igama lakho. Yikho wakhuluma ngokuthi umbuso wakho mawuze emhlabeni njengasezulwini. Yikho wathi akube khona isinkwa semihla ngemihla ngoba isinkwa semihla ngemihla isinkwa esasidliwa amaJuda. But ngenkathi kuthiwa ethi bekushintsha lokho bethi uJesu bekhuluma uthena baba wethu osezulwini, lo baba wethu osezulwini obhalwe lapha kuba Kristu uNimrod. Akhulunywa ngayo uJehova because leyo ncwadi yabhalwa to comply with inkolo yamaRoma. Wathi mangabe uJerome epresenta lencwadi wabuzwa ngabanye abantu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uthi wena utranslator lezi incwadi kodwa utholakala ukuthi uyishintshile. Waphendula uJerome ngokuthi bekufanele ukuthi ngiyishintshe because they have to comply nenkolo yethu ngoba incwadi yoKristu ngakho ke kufanele icomply nenkolo yethu. So that's why zonke incwadi zabapostoli ningayiboni uthole incwadi zika Lukhuza zika Paul because before incwadi ifakwe lapha yayihlolwa ukuthi iyacomplya yini nenkolo yethu, uma ngabe iyayisupporta yini inkolo yethu. Uma ngabe sesifika esontweni sithi no aniwugcina umthetho kaNkulunkulu ngoba kwasho Paul, kukhona nokuphikisana kuzoba khona, and people onke amaKristu ukuthi akawugcini umthetho kaNkulunkulu ngoba bese sivumelana esisha, abawugcina umthetho kaNkulunkulu ngoba incwadi kaPaul zithi but they are not aware ukuthi uPaul is a fronting. AmaKristu akhuluma ngoJesu, they are not aware ukuthi lo Jesu okhulunywa ngayo akusiyena uJesu lo abakhuluma ngayo. uJesu masithi uJesu uyindodana ezelwe iyodwa, amaKristu acabanga ukuthi uyindodana kaNkulunkulu oJehova, kanti uJesu ngokwamaKristu uyindodana kaNkulunkulu oNimrod ohlala elangeni. And uJesu wamaKristu kunelanga, anganoma bake bewabone leli ilanga elingemva kwakhe. Yabo, akusiyena uLokhuza uYeshua, uJesu ohlangene noNkulunkulu oyilanga. Lokhu ukuthi uJesu wazalwa ngomoya is amanga. Wafrodwa is a fraud eyenziwa uJerome. That's why ungeke uyithole ilokhuza inkulumo noma yabapostoli bekhuluma ngoJesu owazalwa ngomoya, because ngesikhathi sabapostoli into ayingekho leyo. Ziningi izinto uma uhlakaniphile you read with reason ozoyithola ukuthi asilona iqiniso. uJesu lo owazalwa ngomoya kushiwo uNimrod, kushiwo uThamuzi, ngoba kuthiwa uThamuzi wazalwa uNimrod eselangeni kwehla imisebe yelanga. Kwehla imisebe yelanga. Yazokhulelisa uSemaris, wayesezala uNkulunkulu, wayeseba nendodana eyodwa uThamuzi. But amaKristu avele nje akhohliseka nje. Uyabona leyo nto. AmaKristu akanayo uJehova, uNkulunkulu uJehova.
uNkulunkulu wamaKristu, as it is written here, uNimrod, uNkulunkulu welanga. That's why no Jesu enelanga. But Christians do not know that. Ngenkathi kuthiwa uJesu wazalwa elokhuza wazalwa umoya, leyo nto yakhiwa. Bengithi abantu abake befunde incwadi amaroma okuqala angisayiboni lapha. AmaRoma okuqala ngisho uPaul uchaza kahle ukuthi uJesu wazalwa ngenyama. Wazalwa uDavid ngokwenyama. Waba indodana yeNkulunkulu ngemisebenzi yakhe. Nangokuvuka kwabafileyo. Then uma ngabe uJesu wayezalwe ngomoya, abantu bokuqala ababoshumayela lelo vangeli kwakuzobe kungabapostoli, and abapostoli abakaze beyishumayela into enjalo. Kufanele lokhu ukuthi uJesu wafa esiphambanweni. Abapostoli abazange bayikhuluma lento. Kodwa kulokhuza encwadini kaMathewu kubhaliwe lokho. Ngoba uMathewu incwadi eyakhiwa, hayi ukuthi yabhala uMathewu. Kwakhunyushwa incwadi ethi the Gospel of the Nazarenes, yayisi-edithwa kwase kwakhiwa incwadi ebizwa kuthiwa uMathewu. So the whole thing lelo kuthiwa lokhuza i-gospel kaJesu, there is a lot of fraud in it, because yakhiwa in order to comply with the lokhuza yamaJuda, yamaRoma, to comply with imithetho yamaRoma eyayichitha uNkulunkulu wamaJuda. So it's very wrong for amaKristu ukuthi uma bekhuluma ngoJesu bese bethi uyindodana kaNkulunkulu uJehova. No, uNkulunkulu uJehova wachithwa ngo-300 AD. uJesu uyindodana kaNkulunkulu owuNimrod. And amaKristu kufanele i-understand leyo nto. Bese siza kule nkolo yelokhuza yomdabu. Inkolo yomdabu ihlazo nje. Ngoba itshengisa ukuthi abantu abafundile. Uma ubuza ukuthi bethi abantu hayi asilandele inkolo yethu. Inkolo yethu emi kanjani? Ngoba uNkulunkulu wakwakhuluma la emhlabeni uJehova kuphela. Uma uthi kasilandele umvelinqangi wakufundisani? Akakho uNkulunkulu wakwakhuluma emhlabeni waletha umhlaba waletha imithetho yakhe ngaphandle kwaJehova. Uma ubuza benkolo yomdabu ukuthi umlando wethu ugcinaphi, bavele bekutshele ngomnguni. Umnguni inkosi mhlawumbe inkosi esithathu noma esine kusuka kusenza khona kuyele emuva. And kusho ukuthi bakhuluma ngento yo-1600. Ngamanye amazwi njengesizwe samaZulu noma isizwe simnyama saqala ukudalwa ngo-1600. They can't tell you anything beyond that. Kodwa thina into eyenza ukuthi sibe nalamasiko ukuthi njengoba uma ungafunda ku-Exodus 18, uNkulunkulu wayesitshelile ukuthi uma sihlangana nalezizwe singayenzi imikhuba yazo. And yonke lento eyenziwa lapha ibhaliwe ku-Exodus 18 ukuthi nansi nansi ngisho ungawakhonza amadlozi kubhaliwe ku-Exodus 18 ukuthi singawakhonza amadlozi. Kodwa sithela thina ngokuhlubuka uNkulunkulu njengoba namanazarete ehlubuka uNkulunkulu nje manje na ayisekhonza amadlozi. Kuleli sonto eledlule sibekile imap yokuthi abantu dibantus ahamba kanjani. Amabantu afika iziphi izizwe ayifica eAfrika esuka kwi-East Africa. Ngoba ngaleso sikhathi iAfrika lesibizwa kuthiwa Middle East manje na kwakuyi-Afrika. Kodwa kuyi-East Africa.
So siubeke waqonda umlando uthi ngenkathi abantu abamnyama besuka bebalekela ama-Roma ngo-70 AD ahamba kanjani beze bezofika lapha kwaZulu. Mawuthatha le map kuyipost engipostile uzobona ukuthi singamaJuda. Ama-Bantus nama-Negroes amaJuda amaHebheru. Kodwa abantu abakwazi lokho. So ikhona ke nanthena kulesi sihloko ngeke sibheke imuva lethu. As black Christians, ake sibuke ukuthi sifithaphi ebuKristwini. We prefer ukuba sibe ngaphansi kwamasiko ama-Roma noma sibe ngaphansi kwamasiko amaJuda. And amaJuda kwangabantu abamnyama, ama-Roma kungabalungu. Now thina siwashila amasiko amaJuda seza kumasiko ama-Roma. Is that what we think is proper for us? Kanjani? Singathi siyisizwe simnyama siyothatha amasiko esizwe sabelungu lesi sasihlupha njengoba besho nje bethi singadli ngisho ukudla nabo. In fact thina singamaJuda noma besingayiwoka amaJuda. Lesiyasiwona amaJuda. But would we prefer ukuthi sithathe inkolo yama-Roma sishiye inkolo yamaJuda? Noma ngabe kuthiwa ke asiwona amaHebheru. Does it make sense ukuthi umuntu omnyama ulandele inkolo yama-Roma uyeke inkolo yamaJuda? Ngoba lapha kukhulunywa ngezizwe. Do you prefer ukuthi ulandele inkolo yamaNtaliyane kunokuba ulandele inkolo yamaJuda? AmaJuda kungabantu abamnyama. Do you prefer ukuthi ulandele inkolo yaseBabylon kunenkolo yaseSinai? Ngoba njengamanje silandele inkolo yaseSinai kodwa silandele inkolo yaseBabylon. Is that what we want to be? Inkosi busisele khona ngizwini. Sizothandaza. uNkulunkulu wasephakameni, uNkulunkulu kaShembe, siyabonga Nkosi ukuba usiphile isikhathi sokuba Nkosi siqhubele inkonzo yakho yasezulwini. Sicela Nkosi ukuba usikhumbule kulesi sifo Nkosi esikhona. Ungabavumeli Nkosi abantu bakhe abakukhonzayo ukuthi bebhujiswe lesifo. Ngicela Nkosi uba abantu bavule izingqondo. Ubavule nokuhlakanipha. Beyibone Nkosi ukuthi bamiphi. Ukuthi kufanele yini ukuthi bekulahle. Bese bokhonza uNkulunkulu waseBabylon. Ngicela Nkosi uba ubaphe ukuhlakanipha wasezulwini. Ubaphe ukuqonda iqiniso lodwa. Ngelakho Nkosi igama manje uzephathe. Amen.